Ngani zakwethu anginibingelele nginamukele namhlanje. Mina elami igama ngumxolisi umfana kaDlomo. Mangabe uyaqala ukuvela i-channel ngicela ungenze iqiniso ukuthi ucofa subscribe. Mangabe-ke uyabuya noma kuthi ubani uphinde futhi ucofa like, ushiye ucomment kulolu daba lanamhlanje. Lungena njengempophoma usizi-ke laphana empilweni kaZimdollar umntakabiyela osebenza okhosini FM emva-ke kokuba kubikwe ukuthi amatekisi akhe uqobo ashisiwe angqongqa. Engicabanga ukuthi-ke asemathathu noma mane ashiswe ey'ndaweni ey'hlukahlukene, ashiswa ezindaweni zabashayeli, elinye lashiswa lapho khona belika makhenika. Isosi-ke yalo daba-ke olubucayi kangaka silithathe-ke kwenye yamasosi ethembekileyo okuyizwide Media Production laphana-ke ku-Facebook. Ilanga-ke nelanga kulokhu kushiswe nje amatekisi akaZimdollar ngoba kubikwa nokuthi-ke nabafowabo ake ashiswa futhi angqongqa ngendlela ezimanga njengamanje-ke sekushiswa awakhe uqobo lwakhe. Amanye-ke amasosi athi uZimdollar uyayazi imbangela ukuthi kungani kushiswa amatekisi akhe nawakubo. Uzokhumbula-ke wethu ukuthi-ke uZimdollar inxushunxushu anayo njengamanje ikuye namaphoyisa okanye ngithi kuye nobhekicele noma ngithi kuye futhi ne-NIU. Kodwa-ke manje okwenzakalayo kubugebengu. Singesole ukuthi kusaseyingxabano yamaphoyisa. Mhlambe-ke sekunezinye izitha esizigqamukela eceleni ezidlama ukugadla uZimdollar. Kuthini okwakuphawula kulolu daba? Mina okwami bengizokubonisa lokhu ngibabaze kanye nawe umhlola. Ngiyaphuma-ke manje.